ubulale uNkulunkulu wethu. Ungayenza kanjani nto ungatshela kodwa? Ukubuhlungu Kapseli ukuthi uthwele ingane yethu. Kapseli uyazi ukuthi ingane yethu iqalekisiwe kodwa ingekazalwa ngenxa yakho. Usulu kungoka la lokukhala ingebe seyingekho manje Kapseli. Ungayenza kanjani nto ebuhlungu kanje? Kodwa Thembo incwele yazi abazali bami bangikhuzile ngawo Kapseli. Bangitshela ukuthi wena wakho nabathakathi ngelisola usuku lapho khona usisi wakho khona wanginika imali yokuthi ngilokho ngijahana nawe. Lokho ngijahana nawe Kapseli nenyebe seyiphedayo la lokhu igalithe ngekho.